Kulandela ukusabalala kwezithombe zabasolwa, amaphoyisa alunywe indlebe ngothize ngokuthi babhace kule ndawo. Akasele kule mjondolo entathakusa yanamhlanje, inhlanzi yashelwa amanzi. Angathi amaphoyisa ngaphosa ihlo kakhulu kule ndawo ngoba vele iziganeko ezikanje nezenzeka khona lahlala khona ziningi. Ngokusho kwezakhamuzi, abasolwa bafike kule ndawo emasontweni edlule. Babonakale kaningana beyobuka ibhola kwenye indawo yobumnandi. Mina ngokukwami ukubona ngathi nje abantu mhlambe bebebaleka. Mangicabanga mangibuka nje ukuthi abantu ngoba abajwayelekile mina ngazi ngomunye kodwa kumina abajwayelekile. Ubathina njengabaphathi bomphakathi besizwile kuqala nje ngabasibabambe sibayeka imbi into abayenze ngale babuye babaleke bazocatshalana. Kule mjondolo kuhlala abantu abaningi abazoza amatoho ababuya endaweni ezakhele iEastern Cape. Abahlali bathi sekujwayelekile ukuthi abantu benze ubugebengu bezobhaca kule mjondolo. Asiphephanga besingalindelanga baba ngafunyanwa apha sihleli khona. Babe besuka kude kangaka benze isibhicongo esibuhlungu kanje. Sidumele kakhulu kangangoba ndiyazibuza ukuthi ngabantu abanjani abangenawo kangaka unembeza okubulala abantu abaninzi kangaka nabantu besifazane. Umphakathi unxuse ukuthi kwandiswe isibalo samaphoyisa kule ndawo. Abasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo kusasa.